asikhonzi ngokuze esontweni, sikhonza ngicela ningizwe. Oh Bishop, thank you. Sikhonza ngokwenza lento esithunywe ukuzoyenza. Uma ngabe ungasayenzi into wathunywa yona, ufa ukhona. And ayikho into painful emhlabeni njengokubona i-department eyayiphakanyiswa nguwe ifa ukhona usendlini nesiphiwo uNkulunkulu asibeka kuwe. Ngoba ngesikhathi le worship team yale bandla ishona phansi, indumisi yale bandla ishona phansi, wena sewusebenza njengedimoni ngoba ilahleka wena ukhona. Uzinelisa wena imizwa yakho kodwa isiphiwo wanikwa sona siyazi ibandla lathekekile. Thina sishumayela every Sunday nisenza yonke le nonsense enisenzayo. Ayikho iSunday engagibeli ngaye pulpit upregnant wena. Ngiyagibela ngishumayele ngoba ukuba pregnant kwakho akuvimbi mina assignment yami. Nina la simise khona niyadilika every day. Namo nyakozayo sizobuya futhi sizoshumayela yona lento. Kodwa singenzanga lutho ngalokho uNkulunkulu akukhulumela namhlanje. Sesiyathandaza.